indlela afukuza ngayo manje ngibona ukuthi ingane yami ukuthi khona la ihlukumezeke khona kodwa manje ayingitsheli. Kujika emveni kwesikhathi wahamba ngitshela ukuthi ma ngizothi ngijika mina ngibe ngiyithathele iy'nqumo. Zani na wathi hhayi ngizothi ukuphuma kancane ngikushiye ngoba manje ngabona ukuthi wena ulokhu ukukhonze leli sonto lakho uyabona ukuthi la ekhaya ayikho inqubekela. Ngase ngithi mina ingane yami ngeke ukusiza ngalutho lokho kuyise ndawo. Hayi nginganaki-ke mina ngitshethi yonke into i-right. Mangitshethi yonke into i-right, mangitshethi yonke into i-right. Kwathi kujika ey'nsukwini nje emveni kwamasontwana ngezwa ngomngani wakhe sengitshela ukuthi hhayi ngibuze uphi usibanibani na? Ethi hhayi usibanibani akekho wathi uyahamba. Ngithi not uyahamba yapho uthi wambona ngapha eya koMozambique. Uyokwenzani koMozambique naye ethi hhayi akazi. Ngitshethi kusho ukuthi mhlawumbe ofithe enkonzweni kuthi kujika mina ngibe engathi sengumuntu ongcono baba ngiyathandazela. Mase kuzohlabeka umakoti wakhe. Mayihlabeka umakoti hayi lento ngiyibona ukuthi ayikho right. Mana esingxolele mama ukuphazamisa. Lesi sikhwama abuya naso ngesikhathi kade inyamalela insuku sasinani phakathi. Inkinga yami sasinalento lengathi uselwa. Le tshalwa. Ngoba ngasika ukhiye. Ngathi mangisika ukhiye ngoba phela bengasafuna into ongena endlini yakhe. Ngiyabona. Ngasika ukhiye ngavula endlini ngoba ngibona ukuthi nomakoti phela asafuna ukuthi angene endlini. Mangingena endlini ngiyayibona lento le nakho lokho kuyigule ngathi la masana. Ngiyabona. Ngingena endlini mangifica hayi ngithi ngithatha into yokuphila ngahamba ngaye eMozambique ngathatha into yokuphila kwabe sekugula yena. Vele uma umuntu osemdala umuntu ngiyawazi mina kodwa amagama akho methi usemdala usekhulile akasenomsebenzi walutho lawo magama aqonda ukuthini. Ngiyazama ukuthi ngeke ngimbonise kwezinye izinto kade waseqala ekhuleka akushintshele uthi into ngazisanje ayikho into eshintshile kodwa lokho kusho ukuthi wena hamba uthatha lese sila endlini akusona isilwane yini kanti into yokuphila into yokuphila into yokuphila into ezoshintsha isimo sasekhaya iphinde manje mfethu njoba ufika mina ngizohlala emkhulekweni wami nje izisebenze manje mfethu njoba kufika nento yokuphila kugula abantu egcikeni lonto iwe wena uyajabula wena sekukhona abantu abagulayo bebegula nengibuze wena bebegula before ungakayi bebekhona ade begula manje usekhulile emdala khona izinto abebuye zimphathe zabantu abadala mama uqinisile ukuthi bebegula wena engakahambi lo bengigula ngikhulekele mina enkonzweni kulokhu kubuye yena nje sekuwesi ngalezi zinto zakhe ayibeke la endlini leliswele lapha mfethu ngoba umama ukuvezile ukuthi ngineswele lapha elani la uswele olibekela nakhona ezengena lapha endlini yami uba uthenga ngene endlini yami uba uthenga ngene endlini yami kanti umuzo kabani wena usunomuzi nangibuza iroom yami mina ngeke usebona izinto bengamele ayibone kanti yini ushuthi yini le wena ohamba welana ongafatha ayibona uma wakho cha phela bengeke ngivele ngimtshele ngithi mana la sengenza into kanje ngoba umuntu omkhule wakhe lo ongasizi ngalutho angawuboni ukuthi uyothwala ngami isithwalo noma isigubhu osiyami yabo mesedlula uma wakho uzuthini mfethu yini isithwalo noma isigubhu yilwane noma inyoka yini obuyilanda le kahle asihlebe nje mfethu sixoxe nawe nje man as man to man lento engiyilanda ngale bafu ukuthi kwenzeke futhi ngempela njengoba mina ngilandile lento le bengikaleliwe isikhathi ukuthi mengangena nayo phakathi kwegceke emva kwesikhathi esukuthi into engizobe ngiyikhuluma izokwenzeka ngizoyibona yenzeka kodwa manje mase ngibuyela ngifonela inyanga yami ngiyibuza ukuthi yonke lento ongitshele yona ngathi angiyiboni yenzeka uyangitshela ukuthi egcikeni khona umuntu ovimbile okhulekayo mana ke mfethu ayisixoxe nje lento le hayi kabi ngoba ngisixoxa kahle kakhulu mase ixoxa as man to man so mfethu wena mubuka lento mivinjwa umkhuleko uvimba into ezisuke ziyimoya emibi engekho right yabo umkhuleko umusu ukukhuleka usukuvimba lezo zimo ezisuke ezinjalo ezingekho right ezisuke izokuvelela okusho ukuthi uyabona ukuthi umkhuleko usizile okusho ukuthi khona isigameko besifathi sivele ekhaya esingesihle noma ebesizoba umonakalo ekhaya umkhuleko kama wakho wawusuvimba leso sigameko leso uyabona ukuthi wena usho ukuthi isigubhu usithathile isigubhu esizomosha ekhaya yabo ngoba abantu